Asibingelele bafowethu, wonke umuntu la ekhona, emotweni, endlini, ekhaya, emgwaqweni, wherever this message will find you. Shortly, I just want to say, don't give up on God. Noma ngabe awuboni lutho, but please don't give up on God. uNkulunkulu unamacebo amahle ngawe. Kungamnyama njengamanje, kungabonakali, but the word of God says owuqalile umsebenzi omuhle uzawufeza ngosuku lukaKristu. Whatever the situation may be at this point, ngizothi don't give up. The Lord loves you. uNkulunkulu uyacabanga ngawe, usemqondweni, usenhliziyweni kaNkulunkulu. Lento oyikhulekelayo ungabusayeka, khuleka uqinise. Nakho sengivala, yonke into uNkulunkulu akubonisa yona, be it ngephupho, be it ngomcabango, be it ngembono, okuningi kwakho izinto uNkulunkulu akubekele zona. The Lord will never show you something engekho noma ongenayo. Okwakho is to keep proclaiming lento oyibonayo. Kunabantu namhlanje ababona amabhizinisi, ababona imishado, ababona imisebenzi. Keep proclaiming that. Zibize ngakho ungakabi yikho. Elithe iBhayibheli kwabaseHebheru, ukukholwa isiqiniseko ngezinto ezithenjwayo. Ngizothi uNkulunkulu has big things for you in store. Okwakho ukumethemba, ukumkholwa. We love you. God bless you. Hlalane uNkulunkulu. uNkulunkulu akayekwa. There is the word of God that says, Daniel, nceku kaNkulunkulu, ngabe uNkulunkulu wakho omkhonza njalo ukulumulile yini eyingonyameni? Ngizothi uNkulunkulu ukhonzwa njalo. uNkulunkulu ukhonzwe ebusika, uNkulunkulu ukhonzwe ehlobo, uNkulunkulu akayekwa. Stay blessed. God bless you. We love you so much.